Sanibona nginibingelela hlelo lethu lokuqala episode 1 lo Maskandi Magazine podcast. Uvimbi lo umuntu okhulumayo umuntu esingile ihola lihlele. Angihambi ngedwa ke namhlanje ngihamba nobhuti lana wasemtubatuba. Bhuti kunjani? Siyaphila mfethu njani namhlanje? Siyaphila bhuti. Ngicela uzazise ebantwini ukuthi ubani wakabani. Usengani sokhuluma ngani? Mina mfethu nguTom uqiniso kwamkhwanazi ozala kwaMsweli. Umkhuluma engibiza ke uthi wena wethu mabe ngibiza emakhaya bangibiza uTom, eThekwini mabe ngibiza bangibiza uqiniso. Bangazi ngegama likaQiniso mfethu. Yebo. Bhuti wami namhlanje benginesifiso ukuthi sikhulume ngakho konke okwenzeka kuMaskandi usuwonke. Sihlanganise nje zonke inkulumo abanye abantu banemibuzo ethile ngoMaskandi abangayitholi. Bengathanda sikhulume ngakho konke lokho. Uyabona. Bengathanda siqale ngokukhuluma ngebranding yona nje kaMaskandi. Uyabona. Sikhuluma branding yabaculi ukuthi ngabe branding yabaculi yona injalo uma ibuka branding ye-sharp noma abaculi bashoda ngebranding, abanye abaculi bashoda nge-management, kanti management ayikho right. Kwabanye abaculi i-management i-right, futhi obani abaculi obabona bane-brand e-right. Mfowethu ngokubuka ngeso lami emculweni kaMaskandi nje uwonkana, ngithe uma ngithatha ukubheka ngibuka sibuka abaculi asebethe ukuya phambili kakhulu kunabanye abaculi. Masizobuka nje mfethu olwandle amakhakhasi awalingani, kunamakhakhasi ale phambili, kunamakhakhasi la thina siwabonayo, kodwa namakhakhasi ale phambili. Nabantu abahamba ngemkhumbi amakhakhasi bayawezwa, nathi lesibhuda ngeenyawo la nathi amakhakhasi siyawezwa. Nasemntwini kunjalo ke mfowethu. Kunabantu abale phambili, kunabantu abala thina sibazwayo, yabona. So mfowethu masizokhuluma ngebranding, sikhuluma ngento ejule kakhulu emculweni. Sikhuluma ngento elekelela abaculi kakhulu emculweni kaMaskandi. Lento nje ilekelela abaculi bakaMaskandi. So mina ngokubuka kwami masizobuka nje laba sibabiza ukuthi thina amaqhawe kaMaskandi, abantu abawusebenzela uMaskandi noma abantu abamaholder kaMaskandi. Sizobheka lapha uKhuzani, sibheke lapha uMthandeni, abantu abane-branding enkulu kakhulu, lapha kuMaskandi. Masizobheka lapha uKhuzani, like unama-sponsor wakhe nje ambhekile uKhuzani. Unabantu nje abambhekile uKhuzani, unamakhampani futhi ambhekile, une-branding futhi embhekile, uyabona. Masiphinde futhi sibheke lapha uMthandeni, une-branding embhekile, unabantu abambhekile, like all over la uyakhona igama laMthandeni uyalizwa. All over la uyakhona igama laMthandeni uyalizwa. All over la uyakhona igama laKhuzani uyalizwa. Lokho kusuke sokuyini? Suke sekuyi-branding yegama lakho. Suke sekusebenza ukukhulu ube igama lakho. Lawo abaculi abakhulu ku-industry kaMaskandi kodwa ke masinabuka kulabaculi laba ama-upcoming, abaculi abasafika, ukuthi mhlambe ungabayela kanjani nje nge-branding. Yebo kona angeke ngithi wena ungagcinela lakhe igama nge-branding ngoba nawe angicabanga ukuthi njengoba ungasuye umculi, angicabanga ukuthi khona okwazi kangako nge-branding, kodwa ke kukhona ongakusho nge-branding yabaculi, ikakhulukazi laba abasafika, omjolisi, omenzi, abafiki kodwa ke abancane bangaphansi kwaKhuzani noMthandeni njengoba usho nawo, omjolisi, omjabulisi, yabona. Bonke labo baculi labo ungathini nje ngabo nge-branding yabo, uyibone yini wena? Mfowethu esengakubheka kakhulu namhlanje ukuthi sibheke lapha ukuthi abaculi abeza ngemumva koKhuzani noMthandeni sibheke i-branding yabo masibheke i-branding yalabaculi labo babili, masibheke i-branding yalabaculi abeza ngemumva, ngizobala lapha aboJaiva, ngibale aboMenzi, ngibale aboSaliwa, ngibale aboSminofu. Baningi abaculi abeza ngemumva, kodwa futhi abanegama elikhulu emculweni kaMaskandi. Abanehlahla elikhulu abalibambayo emculweni kaMaskandi. Engifisa ukuthi babe ne-branding enkulu kuMaskandi and futhi bayi-maintain i-branding yabo. Balekile uku-maintaina i-branding yabo, like uhlale ukhona kubantu, yabona uMthandeni wenza sure ukuthi uhlale khona kubantu. Kodwa ke mangizobheka umculi engingazi ukuthi njengamanje masiphuma onyakeni ka-2025,
Masiphuma onyakeni ka-2025 ngizobheka lapha abantu bebemlindele kakhulu uMenzi, i-album kaMenzi bebeyilindele kakhulu. Noma ukuphi la kade uhamba khona. I-album kaMenzi masuka ku-2024 siya ku-2025. uMenzi besemdlala everywhere la suke sikhona. Besemdlala everywhere la suke sikhona. Masobheka uSaliwa futhi besemdlala everywhere la suke sikhona. Yabona uSaliwa futhi unalento ukuthi igama lakhe la ifika khona ufuna ukuthi igama lakhe sisale. Yabona mangizobheka i-performance kaSaliwa, uSaliwa futhi uyaprepare. Mayizo e-stage. Uyaprepare kakhulu uSaliwa mayizo. Sinokumbona nakuma backstage maka prepare and futhi uney'nhlelo ey'ningi azenzayo behind uMaskandi. Yes. Uney'nhlelo futhi ey'ningi. Njengolwa ezinye zey'nhlelo zakhe lezo. Manikhuluma nge-branding iyahluka lento le. Khona umculo owaziyo ukuthi uyakwazi ukusebenza nama-brand. Ama-brand akwazi ukuconnecta nawo futhi econnecte nabantu. Bese kukhona umculo okwazi ukusebenza nama-brand asebenzele yena eyedwa. For example, masathatha i-example mhlawumbe ngoKhuzani. uKhuzani sike sambona shutha noJayco. Iyona recent kakhulu engikhumbulayo njengamanje. Ile imoto. But ngeke uzwabona abantu mhlambe kancane ungabona umuntu mhlambe esekhampanini yawaJayco noma yakwaHarvard ithenga imoto ethi inspire uKhuzani. Ukuthi yena uyakwazi ukuyithola i-brand or i-company ye-brand angasebenza nayo. Bese bakhona mhlawumbe umculo njengomthandeni. Umthandeni mangena manje isitolo sakwaPep ethenga amasokisi ey'ngane zesikole. Uzoyibona leyo nto le izothela. Wena ufuna ukuthi umthandeni une-influence ebantwini, uKhuzani kana influence ebantwini. Not ukuthi akana influence. Umthandeni as much as uKhuzani umculo who is the most followed kuMaskandi. Umthandeni uyakwazi ukuconnecta nabantu. Uyakwazi ukuthi athathe into asebenze nayo leyo nto ukuthi nayo abantu beyithanda. Ngisho ngathiwa uhamba njengamanje utrend ehamba ngenyawo. Abantu uzobabona behamba ngenyawo. Bafowethu kunelo bethe engifisa bese uyibheke la. Yabona uthe uKhuzani mayithenga i-Defender ne. Anginayo imali ye-Defender kodwa nami ngifisa ukuyithenga futhi i-Defender ngenxa yokuthi nami ngokubuka kwami influence yaKhuzani lomthandeni ngiyibona ifana. Ngiyibona equal. Sekuyikho nje phela ukuthi uyohlala ifana lethi ifana ne-competition ka-Aries no-STC kuma-social yohlezi ifana. Lo makezokuthile iy'hlelo zakhe zomphakamisa vele zimbekela phaya nalo makezokuthile zomphakamisa zimbekela phaya. Kodwa i-influence ngiyibona ifana ngokwami. Lapho mfethu ku-TikTok mfethu ngeke ngabuka abantu mangabe uKhuzani ithenga i-Defender. Hayi bo sebegibele emavenini mfethu abantu. Okay, bagibele emavenini konke akabawathenga. Yes. Ngenxa yokuthi mfethu asinawo amandla ukuthi sifike kwi-Defender kodwa ngey'fiso zethu siyafisa ukuthi sifike kwi-Defender. Which is why you should sebenza ne-brand. Sebenza ne-brand uzokwazi ukuconnecta nabantu. Abantu abalandela uMaskandi, uMaskandi uyazama ukushifta from la bantu abadala abenza indlela ngezinto zasemakhaya nani benza izinto ngesimanje manje. Bayazama ukushifta from la but nasikashifti 100%. So wena uzoqhamuka ukusebenza ne-brand yemoto. Bawungaka abantu abayi-afford lezi zinto lezo. Mangizoqhamuka ngisebenza ne-brand yeyiqoko ama-dogs isikole mhlawumbe asuqede 500 rand. Bawungaka abantu abazoyi-afford leyo nto leyo. Ibhruku lelakwaKhathi aliliqedi 1000. Futhi ngiyakwazi ukutargetha abantu abaningi abangifollowa unlike imoto mhlawumbe cost 300,000. Futhi obvious lapho as much as uyitholile wona i-deal ukuthi usebenza nama-brand kune-disconnect in between wena nabantu laba abakulandelayo. Aphikiwe lokho uKhuzani abalandeli abaningi emculo kaMaskandi uye vele ulidayo but umuntu okwazi uku-influence abantu abaningi ukuthi benze into igciwane lisho. Ngeke futhi yabona futhi ngithe bethu mangibheka bethu uKhuzani khona le bethu yama-Blue Nation. No. Akungabi SK versus Khuzani. It's not about SK versus Khuzani but sikhuluma nge-branding ne. Masikhuluma nge-branding labantu. No, asiqaleni la. Ukuze wonke umuntu understand ukuthi sikhuluma ngani masithi branding. Understand ukuthi sikhuluma ngani masithi branding. I-branding yini branding according to wena? Ngokubuka kwakho i-branding yini? Ngoba ngesingami i-branding indlela oyiphethe ngayo wena ezumculi. Indlela oyiphethe ngayo i-brand yakho ihamba kanjani, move kanjani. Kuze before iyobona o-Defender, before iyobona ukuthi wena according to mina yimloyo i-branding injalo. Wena ngesingawe yini branding? Mina bothu ngokubuka kwami endimeni kaMaskandi igama elithi branding. Yabona bothu ngizokwenzela nje a simple example. Yabona umgqumeni igama lakhe liyi-brand.
noma esengasekho kodwa igama lakhe lisele lidla kabi nezingane ezazizala umgqumeni esengasekho emhlabeni kodwa namhlanje ziyamazi umgqumeni ziyawazi umlando kamgqumeni umlando kamfazi omnyama ziyawazi umlando kamtshengiseni ziyawazi baba umtshengiseni ziyawazi manje amagama ukuthi igama lakho lisebenzele kangakanani emntubeni if igama lakho usulisebenzele njengokuthi noma usungasekho emhlabeni kodwa igama lakho lisale limi librand igama lakho ibranding leyo ukubranda igama lakho ukuthi igama lakho noma kuthiwa wena usaculi like the same mhlambe uba ungena engozini yemoto mawungena engozini yemoto awusakhona manje uculi umphimbo wakho uyalimazeka mawulimazeka umphimbo wakho kodwa igama lakho liyosala limile likusebenzele likwazi ukukhiqizela imali ibranding yegama lakho ibranding yegama esibhekayo igama lakho likusebenzele noma kuthiwa manje usenawo ukuthi ukwenze lento esikwazi ngayo uyabona lapho kusuka khona besibheka khona ibranding njengamanje mangizobheka nje mfethu ngiyambona mfethu umnyovu umnyovu igama lakhe librand mangizobheka ukuthi igama lomnyovu librand umnyovu bheka umnyovu maye stage umbona egqoka ishapshap ebona ishapshap ibrand ishapshap i-local brand yofot ibrand leya ibrand umnyovu kanti uyayiphakamisa babhekeni ukuthi umnyovu uyibrand kubantu ukuthini yafowethu uyayiphakamisa bawungabantu sibabonile begqoka ishapshap ngaphandle kwamnyovu nabo abanikazi baye ishapshap le futhi mawungaphuma uye eJozi uzobathola abantu abagqoka ishapshap ngaphandle kwamnyovu ishapshap abazenzele yona yes abazenzele yona so baningi kakhulu abantu futhi uzobathola begqoka so ishapshap ifake yeshapshap ngizonga futhi ifake yeshapshap akuyona ifake akuyona nje inhlobo ayisona nokuthi ibe ifake cause le ibrand yakho uyayithola local ne la eSoweto banama branch wabo labantu la emaboneni banama branch wabo ne asingabenzeli promo asibenzele futhi promo but ngizama ukuveza ukuthi labantu basebenza kangakanani babhekile ukuthi okay umnyovu uke wathatha lento umnyovu uthatha ishapshap mina ngifuna ukuthatha ishapshap kabi mfowethu labantu bashaya ngicitho futhi izinto kabi yabona kuningi ziningi izinto abayikhiphile okay ake siye kumnyovu ake siyobheka lapha inkosi yamagcokama inkosi yamagcokama ithe beyinomcimbi ngonyaka odlule la eGoli yenza show ukuthi noma ubani umuntu ovela stage ugqoka ilikhu kubantu kulabantu asebenza nabo abantu ade bashaya ama keyboard abantu bashaya ama band yonke into iginqe yonke into amagitango makhe kodwa ekabani ilikhu yaphesheya ofeature si branding yakhe mina bengikhuluma ngebrand yakhe ezumculi uziphethe kanjani yena as ibrand uyibrand umculi uyibrand ngokwakhe before aphuma yangaphandle futhi igama umele uqala uzakhele lona ebantwini igama umele uqala uzakhele lona ebantwini ukuthi uyiphatha kanjani ebantwini ulandelwa abantu abangakanani uyakhona ukuzimonitor ebantwini wena yourself beside umculi uyakhona yena ukuzimonitor wena so ibranding eza ngaphandle ama sponsors eza ngaphandle eza ngemuva ukuthi esebuka wena ukuthi okay lo mculi mangabe seminika ibrand yethu njenge Likhu beni inkosi yamagcokama inkosi yamagcokama mfethu la uyifica khona uyifica iphansi uyifica umuntu uyifica iphila nabantu leyo nto sibheke ukuthi lo muntu uyakhona nokuphila nabantu unayo yini influence unayo bawungabantu sowahlangana nabo begqoke Likhu abaningi kakhulu mfowethu emalokishini mawuthi baningi kakhulu bawungahlangana nabo begqoke noma sibiza ngegama ibrand legqoka ukukhuthuza yalapha emaboneni ngiyayibona leyo bawungahlangana nabo begqoke ibizwa ngalo leya brand leya mfowethu ungayibiza egama asingayenzeli promo baningi kakhulu mfowethu ema-hostel futhi bayayigqoka mfethu leya brand bawungakhompelisha inani between laba bagqoka lempene nalaba bagqoka ilikhu abangakanani mhlawumbe phela kwalempene baningi kakhulu ngobani ukuhluka kwento ukuthi leyo brand iproducer ini kangaka masokhumbula kakhulu mfethu umthandeni uthe mayefika emqulweni kaMaskandi ibrand kade imsponsorisha bekuyini besebenza noFesa Send mfowethu abafowethu bese bethenga leza into ngazi baya hike abaye entabeni ngoba umculo ne influence yes
branding ngiyayizwa hayi cha hayi iyakude futhi le ndaba futhi. Kodwa bengabhizi siyise kudenga kodwa-ke manje asike sikhulume nangalokhu kuba yabona nje ngibekise ngomnyovu inkinga usuke wathinta umnyovu ngase ngiyayikhumbula kubaluleke kangakanani kubaculi bakamaskandi nje bona nje bodwa kubaculi bakamaskandi ukuthi babe nento abayenzayo eceleni ngonyaka ondlule besiye ku-launch kaMnyovu evula iMnyovu's Kitchen kusho ukuthi uvula ibhizinisi kodwa ngapha uphinde abe umculi angazi ngizongicorrecta if ngi-wrong kodwa uphinde abe i-creator content creator uphinde abe i-influencer noma i-content creator kubaluleke kangakanani kubaculi bona nje ukuthi kube nento abayenzayo eceleni ngaphandle komculo njengebhizinisi noma kube nento ezofaka imali ngaphandle komculo ngoba basuke sebenawo amandla okuqala. Before sifike lapho ngeke ngiqale ngibuze umnyovu umculi noma i-content creator? Okwamanje ngisengathi ukwenza konke. Hayi ngeke akube ukukodwa umculi noma i-content. Yabona umculi noma sikhathi ngizokutshela mina khona abantu abangama-content creator khona abaculi. Yabona abaculi oJiva oMfezi obani omjikelo omzukulu ama-content creators sibale oNkeshemba sibale omnyovu obani oSpikili yabona nje singakubalela amalento lama ama-content creator yabona abantu o-quality onjabulo langa ama-content creator umnyovu uyi-content creator sibona abantu bamlandela ukuhlakanipha-ke lokho futhi ukuhlakanipha-ke lokho futhi so umuntu onjalo akasumculi oSpikili oKing Nuba futhi hlaniphile lezi zinto futhi yabona abantu bahlakaniphe kakhulu futhi bahlakaniphe kakhulu futhi like ukubuza okay sengingene kangakanani ebantwini ukubonela ukuthi njengamanje sengingene kakhulu manje ebantwini angisanayo into engizokwenza ngayo ukuthi ngihlale ngikhona ebantwini ngihlale ngikhona olimini labantu phela abantu beqasha e-stage bethi bozohlengisa abantu ugqoka ibhantshi njengoKing ilento engishoyo ukuthi bamqasha umnyovu bamqasha ngomculo wakhe njoba futhi nawonyaka odlula ekhipha nemfezi emnyama senze kanjena yabona usho into ebalekile ukhipha nemfezi emnyama yiphi ingoma eyodwa yamnyovu yazi eyakhe yamnyovu nje ukuthi phela ukhumbula ukuthi umnyovu before umnyovu ifike emculo namaskandi ube igida ngoma langiga usho ukuthi umnyovu kahle kahle ufolanda amagida ngoma waphuma ke kungiga ke wasiqhamuka eseba umculi ke kodwa mangathi ngitshela ingoma eyodwa kaMnyovu oyaziyo ngeke uzuyisho ngoba vele uyi-content creator athimbuze Tathalento futhi asibekise njengo ushenge wasohlala Nkosi i-content creator akasumculi ujikijiki asumculi unomuntu futhi onogazi one-following eningi onogazi ozothi mayenza into abantu bemfollowe beyithande leyo nto leyo but uma ukuthi wena ubumculi lokho ngempela bekufanele uqhamuke sikubone kuqala ucula usestudio indaba singathi uqale as i-content creator then wakhulela ekube nomculi mabembhuka basuke babhuka babhuka i-content creator nabasuke babhuka umculi nto leyo uthi khipha sokaseka ngoba sikubona ucula ngale emva kwendlu sithi hayi mhlawumbe uzokhontozo yena yebo khona futhi abafethu abakwazi ukuthi bephumelele kuyo leyo nto njengabo ujikijiki kodwa ngeke sibuqale sibafake sibabaleze ama-artist lawo bantu labo basasengama-content creators bamanje just ukuthi bayakwazi ukuthi bedwele in ku-music. Mina mawuzothi kimi umuntu umculi ngifuna ungitshela ukuthi okay ubani akadelete uTikTok bese khipha i-album ungitshela ukuthi uzolishaya imiliyoni yabona mangamathiwa njengamanje ungena udelete lento le uTikTok udelete uFacebook ayikhiphe i-album uSminoff adelete uFacebook adelete uTikTok angaphosti lutho akhiphe i-album uzobona lapho ukuthi hayi umculi lo asizile uzocreate content. Kodwa nikhumbule ukuthi uTikTok nikhumbule ukuthi umculo wamanje awusafani nakudala ku-industry akusafani nakudala ukuthi umculo uzopromota ngama-CD umestradini umemeza ukuthi hayi nawo ama-CD ngiyacula umusic upromotha ku-TikTok of which abaculi basebenzisa i-TikTok ukupromotha umusic wakho yebo so anikwazi ukubagxeka laba abangene as ama-content creator base bangena baba abaculi futhi labo bantu basemsebenzini labo bayasebenza labo bahlakaniphile ngendlela exakile abasiwe abaculi abantu abasebenzayo ubona ukuthi okay sengisemehlweni abantu into ezongenza ngibe relevant ngihlale ngisemehlweni abantu ukuthi angiye studio ngiyocula but akekho umuntu ongakubiza yabona for example masikhuluma mhlambe ngayo jikijiki ingoma angithi ufike emculweni amaskandi enza ecula behind ingoma zabaculi
wena ungambhuka ujikijiki ngalesi sikhathi ukuthi okay woza uzoperform ingoma kaMafikizolo ucule emva kwephimbo lamafikizolo ngeke uzumbhuke kanjalo fanele aqala akhiphe ingoma yakhe kuqala bese ukhani uzombiza ukuthi azoperforma leyo nto leyo. Hayi kuyezwakala mina ngiyakuzwa bhuti Tom uyamuzwa. Mfowethu ngiyakuzwa kakhulu mfowethu. Njengoba mfowethu ngikuzwa kakhulu njengamanje masingabheka uhlobo lomculo esisuthola manje. Yabona mfowethu ama content creators umculo kaMaskandi. Kahle akusiwona ama content creators. Omaskandi influencers laba mfowethu. Omaskandi influencers. Yabona le gama ngilibiza kahle njengamanje Maskandi influencers. Labantu mfowethu yabona mangizokhuluma ngojikijiki. Ujikijiki mfowethu unokuthatha ingoma endala ayiphakamise mfowethu. Ayiphakamise ngenye indlela nomuntu okade la ngoma engayinakile uyayinaka leso sikhathi. Ngoba yini uyi-influencer yaMaskandi. Uyabona nomuntu uMaskandi uthi uyawuthanda usegazini uyaphila kuye. Kodwa usethola i-platform e-right ukuthi awu-introduce uMaskandi. Awufake kubantu ekade bengawulindele. Abantu ekade bengawulaleli. Abantu ekade uMaskandi bewuthathela phansi. Kodwa lesikhathi namhlanje uMaskandi unelela nanoma uba. Yabona lapho uqinisile because abantu abanjengabo Jigijigi bayakwazi ukuthi bethathe uMaskandi bawufake mhlambe kubantu abangawulayeli uMaskandi amasutha amapedi nani lapho benza umsebenzi oncomekayo kakhulu. But when it comes to ukuthi uba describe wena as abaculi kuMaskandi ngoba sebaza abaculi kuMaskandi bakhona kwangempela abanye badumile sebakhona abaculi kuMaskandi kodwa ngeke ukukhathanisa labo bantu lapho mangathiwa nje mhlawumbe uyawazi ukubuza okay ake sithi uzowenza i-event ya live uba ungamqasha phakathi wahlenge wasehlala Nkosi noMabutho noma nongena noma nomjikelo. Mfowethu umuntu engamqasha kakhulu lapha mfowethu kunzima uqasha umfowethu lo wasehlala Nkosi ngoba manje ushaya ama-feature kakhulu. Engiqasha umuntu oshaya ama-feature kakhulu. Shuthi yibo ke ongena. No ukhumbule phela ushenge hayi ukuthi ushaya ama-feature akakhulu akusikho ukuthi yena ukhipha ingoma zakhe bese featureisha abantu bakhipha ingoma zabo yena uyalanda nganoba into ayenza ukuthi imnandi so nanoma yenza into emnandi kanjalo ungambizani wena ukuthi okay woza ke wozoperformela abantu ingoma zabantu lezi abayiculayo. Ukhumbule ukuthi loyo muntu loyo une-following and wena into ezama ukuyenza emcimbini wakho ukujabulisa abantu. Mfowethu ukujabulisa imali yabantu. Abantu bakhipha imali zabo ukuthi bezojabula la. Ukujabulisa abantu sibayenza into yabo. Yebo bhuti. Mfowethu. Siyakwamukela ehlelweni sawubona. Hayi ngiyanezwa madoda. Bengithi ngiphawule kule ndaba le eyojikijiki noshefu basehlala Nkosi. Yebo khona lokho abakwenzayo ukudlala ingoma zabantu ku TikTok kuhle kakhulu kuyabenefita uMaskandi kuphinde kubenefite futhi nabo. Kubenefita kanjani ukubona kubenefita njengokuthi kubo imarketing lento abayenza kahle indlela abayimarketa ngayo baqale bayiveze ebusweni babantu bayayiveza badlala ingoma zabantu njengoba beshilo uButhong ukuthi babuyisa leza ingoma beza abantu bayithanda yabo so ukuyimarketa at the same time kuyabenefita noMaskandi. uMaskandi ubenefita kanjani ebeshilo ngapha ukuthi siya ukuthi balanda abantu abangama bakwamanye ama-gender noma bakolinye ilimi mhlawumbe amasutha amapedi bezogcwalisa kuphi ngapha kuMaskandi which means why kunengoma ezistreamwa kakhulu njengamanje defend umfowabo defend ushaye ngoba wakuza babenefita uMaskandi kubenefita bona No ngesingami abaculi la oshenge ama-content creators kahle hle lento isuke ngomnyovu bonke omnyovu mina ngesingami ngibuka kuyiso labo elihlakaniphile liyabasebenzela futhi ukuthi bangene ngapha nangapha madoda ekugcineni into ebalekile ukuhlala usebantwini ukuhlala usebantwini semehlweni abantu ekugcineni into ebalekile leyo and futhi hayi ukuthi bayicothela ingoma okanye ukuthini bayayishaya ingoma. Ngicela ukubuza mina la sisasekwele ndaba ka TikTok nawo Maskandi. Do you realize ukuthi somehow okay fine uMaskandi uyabenefita uyakhuphuka uyagcwala ebantwini uba viral kubantu but then do you realize ukuthi abantu abaningi abasaculela ukuthi beculela ingoma
ingoma enkulu into eyenziwa womgqumeni ingoma okwazi ukuthi urelate ku even if yes sebeculela i-trend of which leyo nto iyawulimaza umaskandi thina siwazi uyinto umculo okwazi ukuthi uma ulalela kuvuka usinga understand njengamanje sekuculela ukuthi abantu bekwazi ukuthi bewudlale noma kuthiwa ubani edlale erelate kuona ngabe ukuthi usuvusa leyanto leya kubazi ngesingami yabona kuleyo nto leyo njengoba ngishilo umaskandi ukakhulu manje ku-TikTok uyopromote ingoma hayi umaskandi kodwa almost wonke ama-genre angenelele ku-TikTok so ngesingami I think leyo nto leyo ivusa ngayibeka kanjani iluphi usingo oluvukayo mona ilindaba zokhahlamba umuzi ovukayo mo njengelanga imuphi umuzi ovukayo la ngivukela lento yokuthi like mangimcabanga mfowethu Vimbi yo ngiyamcabanga uyazi indaba yentaba zokhahlamba madoda uyazi kusona kudala kuthiwa intaba zokhahlamba indawo enhle mfowethu Vimbi leyo ngoma leya i-trend kodwa idlala iy'ntambo zomaskandi umaskandi iyi-trend wathi ngilamulele lapha mfowethu embuzweni ophosana lapha mfowethu usiya mfowethu siya ngiphendule embuzweni wakho mfowethu ukuthi engabe lezi ngoma zanamhlanje zinayo yini i-momentum ukulasta isikhathi eside endimeni kamaskandi mina ngokwami ukubuka abaculi banamhlanje masingathatha ukubheka kakhulu sebenokubuka ukuthi umculo namhlanje ulalelwa obani ama-2K kakhulu umculo usewushiftile umculo since usewushiftile kumele uhambe ukuthi wena njenge upcoming artist akusemelanga manje ugide kakhulu ukuthi ekutheni sivusa imuzi yobaba kanjani yes uma wenza i-album akuyokulalela kodwa since umculo sesiwulalela through uTikTok yazi njengamanje makuthiwa wena siya ukhipha i-album njengamanje i-album yakho izosilethwa kuphi uTikTok ukuthi mnandi noma iyabheda ingoma emnandi kuTikTok kwakho izosilethwa kuphi ingoma emnandi ku-album yakho izothi bazoyisiletha kuphi ku-TikTok so mfowethu lokho kukhomba ukuthini abantu abanadatha kakhulu yingane esemavasithi so lokho kusho since kuyingane mfowethu eyisemavasithi njengamanje okusho ukuthi umculo ucontrola yini ama-2K njengamanje ngelinye ilanga wangishekisa kumthandeni mfowethu waso wake wathi ngelinye ilanga mfowethu ama-90s futak ebheka ukuthi lapho wayibuka ukuthi kahle obani abantu abaphusha umculo wakhe ama-2K mfowethu ama-2K asemavasithi ama-2K athenga idatha ama-2K ahleli ku-TikTok i-2K lingakuhlalela ku-TikTok whole day lingenzi lutho ihlangene ku-TikTok kodwa uyabuka ukuthi lapho ushuthi le-2K liphusha ini umculo kamaskandi ama-TikTok ayajola obheka umculo omningi namhlanje odumile uthando uduma ngothando mfowethu umculo nje namhlanje mfowethu mfowethu masobheka lapho umzukulu khona ingoma yethi uthando lwethu mfowethu khona ingoma yethi uthando lwethu masobheka mfowethu ufeza ukhuluma ngomaqondana masobheka mfowethu ujive ukhuluma lapha ngomaqondana ngqo ngomaqondana ngqo mfowethu abantu abaphusha nobani ama-2K mfowethu so kahle wena into oyishoyo ukuthi okay siyavumelana sonke ukuthi uTikTok une-influence kumaskandi kakhulu mfowethu kakhulu and futhi ngingakubalela mina ngingakubalela futhi abantu abaphusha yazi mfowethu abantu ba-TikTok ama-influencers omaskandi influencers ba-TikTok ngingakubalela abantu abaphusha labantu bayakhona ingoma yakhe yakudala khona mfowethu le ntombi le yini ngokomzimba kodwa yabona iwumlandeli kaMtshengiseni yenza yonke into uMtshengiseni ebeyenza stage yenza yonke into uyabona ukuthi ilanda umculo omdala mfowethu kaMtshengiseni uyabona umuntu uzalwe usanda kuzalwa bengamlandeli uMtshengiseni kodwa uthe mayekhula weza ngoMtshengiseni wamlandela okusho ukuthi uMtshengiseni ulandwa wapi ulandwa ku-TikTok but waba influenced laphi ku-TikTok ngikubalela mfowethu khona lo mfolo ophusha kakhulu umthandeni ifrota senkandla mfowethu ifrota senkandla ihamba mbona mfowethu lapha ku Facebook uSkhunda mfowethu labantu bayawuphusha kakhulu uMazulu bayaphusha uMazulu ngiyamsola uyi2K uMazulu akaseyi2K
Oyi 2000 mfethu maZulu mfethu. Uyabona ngithi ama 2K ayawuphusha. ukuthi une crash boy. Asikuyeke mfethu ngadlule mfethu ngadlule Singambizi uzoyitshelela yena. mfethu. Animbiza mfethu animbiza mfethu Enye into ebengifisa sikhulume ngayo ingoma zangonyaka odlule. mfethu singakadluli lapho mfethu. Yazi ngiphethe mfethu i-list emnandi kanjani mfethu. Khona mfethu le nto okwazi lapha ku TikTok ukuthiwa uyolokazi mngomeni mfethu. Iyawuphusha umaskandi lento mase. Cha iyawuphusha shem. Iyawuphusha umaskandi. Mase uba mfethu ake sikhulume mfethu ngama TikTokers mfethu. Ama influencers kamaskandi lapha ku TikTok. Khona intombazane mfethu ephusha kakhulu mfethu ulimit. Kamohelo mfethu. La ntombazane mfethu imsebenzele mfethu kakhulu ulimit mfethu. Yamphusha yamaphakamisa. Mawusakhuluma ngawo amaskandi creators. Mawubuka wena abaculi Nojikijiki mfethu ufuna ukuya lapho ngoba samphushe ngayo mawubuka wena abaculi baba recognize kahle amaskandi content creators babanaka ngendlela efanele noma bayababonga ngendlela efanele ngoba eqinisweni baphushwa yiwo ama creators kamaskandi. Sikhulume yabona nje ulokhunjana uMafikizolo kule ngoma le mina futhi ngangazi nokuthi yakho Mafikizolo ngoba ngaqala ukuzwa ngayo jikijiki le trend kakhulu le ngimile mpo ngimilela mina ngase ngithi yakho jikijiki kahle kahle uMafikizolo kumele bakhulume ekajikijiki le ngoma kodwa akusenani ngisho ngaya ku YouTube mawucheck ama comment lapha under leyo ngoma bathi ingoma kajikijiki na Mafikizolo akakuphiki futhi lokho uyawa like lawo ma comment asho kanjalo uthi hayi ekajikijiki ingoma kodwa phela lokho asingenzi ngazathi mhlawumbe Mafikizolo bengawashaya ama hit eseyedwa uyitholile iboost ngabafowethu abanjengojikijiki kuthiwa uMafikizolo wama hit hayi cha yena ama hit into zakhe ama hit kodwa ke yabona le ngoma leya ekajikijiki le ngoma leya ekajikijiki le ngoma so into ebengiyibuza mina ukuthi ngabe abaculi baba recognize kahle noma bababonga ngokufana ngokwanele yini ama content creators yabona nje noSkinkile naye ngibonile uMenzi cha umrecognizile uMenzi kule album ayikhiphile ngonyaka odlule nomthandeni umrecognizile maye perform umthandeni stage uSkinkile uyangena abe igida ngoma naye sikaza lapha nalapha ngisho noKhuzani futhi sengengambona kwenye video maye performa engene lapha kodwa nje awuyiboni nje lento leyo ukuthi ba recognize lama content creators asemakhulu kakhulu bayeka lawa abancane lawa ofuthi kuyenza sense lokho nje lengibona ngayo ngani ngoba ngeke phela ukhumbula ukuthi njengomculi onjengoMenzi abantu abawulalela umculo wakho mhlambe on a daily basis unabacula about 300,000 ngeke ubaqoshe bonke ukuthi hayi wena obvious lo gqamile ophambi kwakho uyozomthatha uqhubeke naye bese vele mkhulu yona into engisho ukuthi ngeke uthathe bonke abantu abanama followers awu 200 lo osono 300,000 uyombona ukuthi hayi phela uyaphusha anguthathi nami ngubeke lento le nguqhubekise lento le ovelu yenza kuyayenza isenze ngalo isicapcap sehla ngobonda futhi ukhumbula phela futhi uthi uSkinkile besemkhulu ngani uMaskandi futhi devele igcamala ziyele futhi imbongolo futhi khohla lapho futhi ngokubuka kwami futhi ngibukele ekutheni abaculi bakaMaskandi bayarecognize kakhulu futhi ama content creators masobheka nje iFrod yasenkandla seyu-MC emcimbini eminingi ngiyigcoka through ukusupporta igcokama elisha uSkinkile seyu-MC emcimbini eminingi through ukusupport uMaskandi asivale la kuma influencer futhi before futhi sivale ngicela futhi ukubonga laphayana kuma TikTok influencers amaskani futhi uXolisani mfethu yazi uXolisani akusikumbeje futhi intombazane le evusele ngoma le ka yengoma kade encane le ngoma ethi uthando lwethu lo wayicula kudala sacula vele into encane sacula ufuna ukuthini uyacula futhi uyacula kakhulu futhi into encane futhi kuzoba lo futhi uThembani official futhi kuzoba noNtandosi futhi uNtandosi ke futhi yazi kunengoma kaFeza futhi uMaqondana futhi kade iphusha kakhulu le ngoma futhi uyiphusha kakhulu ngokuthi unama likes angango 366.5k
ngeke waqede futhi amalento le bakhona khona intombazana yasophongolo ifunde uJ angisazi ba igama layo ngeke waqede iyayipromote kakhulu maskandi bipromote kakhulu ingoma zamjikelo last year lonyaka ngathi busy no jive kodwa nje ngeke kusize sibaqede baningi Sesivala bafethu siyacela futhi ningayiyeki le nto bethi uphusha umaskandi ningayiyeki inhle kakhulu bafethu uma sithukaza mina ngithi qhubekani nibaphoca ingoma zabo qhubekani